Yabona lento yokuthi ngifike ngivuke ngumnumzane ngivuka zonke izinsuku kungavumi kwesinye isikhathi. Ngivuka kwesinye isikhathi kubanda ngihudule ngoba ngifuna le mali ngiye emsebenzini. Sometimes ngiphume ngezimvula hambe mfethu ngingane yomfana ngiyotoga ngifuna le mali. Sometimes ngivuke kungavumi ngempela ngibona ukuthi akuvumi. Kube kuyangamabe ngiyalala kodwa bangifuna le mali le ngihambe mfowethu. Ngithi bese ngiyitholile le mali ebese uyafika wena uthi imali yami ichelete. Izimali yami ngisebenze kanzima phansi kwalezi zimo engizibalayo uthi wena kichelete bezwa nje chelete ngathi nje into nje lahliwe nje engayiqondi kahle. Thenga imoto yami kanokusho yohlobo lithi uthi wena ikoloyi izwa nje. Shaya